great, né? So everything is running smooth. I can't complain. See, life is positive. Life is positive. The most crucial thing that we need to understand to this world is to respect other people. Yeah. To respect other people. If you do so, and if I do so, yeah, you'll receive a lot of blessing from God, you know. See, if you respect God, you respect other people, God can pour a lot of blessings upon individuals. Sometimes individual misses some of the blessings just because they don't respect others. You know what I mean? Yeah. You know, if I can tell something right now, there are people who misses a lot of blessings. Who misses a lot of blessings because they don't respect others. Of course, if you do respect others, then God can pour a lot of blessings upon individuals, you know. So failing to respect and understand someone, you know, of course there are some challenges that then God can intervene, but simply because you've got people whom you think you are not in good terms with, then for that you might find yourself losing some blessings. But anyway, awusawubona baba Bhengu? Yebo Nkosi. Uthini baba wami? Hayi, siphilile nje singezwa enkosini ukuthi ilanga lanamhlanje siphatheleni ngoba eqiniso lodwa silithola kuyona. Hayi njengamanje baba njengoba kuyiSaturday ngizosebenza la sengibuya phansi edamini nakumakhana Thunderstone. So kune convoy nje ezongena anytime soon yabantu abazila. So unfortunately I can't take some shots because ukusiza umuntu it's much confidential, you know. So kuwena amakhonto ofuna ukuyibusa. Mina nje I'm very much flexible right now. Ngihleli ke la noNdlunkulu. Lo Ndlunkulu ke le uyena ko wakwami, the one and only, Yeah. Unebonge imbili. Futhi izintathu ngesami, uMkhize, uNdaba, uNzama. Yabo. Cha Nkosi yami sizwe noma abantu bathembisile ku live wakho odlule. Wathi uzokhuluma ngodaba oluthinta iEFF. Lapho sibone khona uFloyd Shivambu etushiya konke izikhundla beziphethe eqenjini leEFF. Sizwe nokuthi sambona noJulius Malema ekhombisa kona ukwamukela kodwa umbona ukuthi aphathekile kahle. Asazi ke thina ngeso lasemhlabeni lesibuka kanjalo. Kodwa ke inkosi siyazi ukuthi yona iphiwe konke. Iphiwe amandla nokucacisa okungale nokungaphansi kozwana. Ingabe khona imfihlo? No, ngithembisile ngathi ivese ngizokhuluma ngalolu daba, but angithembisanga ukuthi today. Uyabo? So sengaba kuwena ukuthi uyacela ngilithinte noma khona okunye ufuna ngikuthinte. Uyabo? Because lo daba it's very much it's very much like important, if I can put it like that, you know. And udaba that you can not just touch it anyhow, you saw, because it is very serious and fundamental topic, you know. So it is not as easy as you can think. So I just need enough time for me to go through some and consult with my higher power, then come back to people, then I can explain it as much as I can. But unless otherwise, if you want me to explain it now, but I'm not prepared. Okay, King, I know. Benginesicelo ngoba abantu bafuna ukwazi, abantu bakuthembile King, sikuthembe kakhulu South Africa. Siyizwe lonke umhlaba wonke sikuthembile ngoba amaqiniso sesiwathola kuwe. Okay. All right. Ngizolithinta but angilithinti under my basis ukuthi sengibuye esigodlweni. Ngizolithinta from my spiritual point of view. You understand what I'm saying here? Yeah, from my spiritual point of view. So I think
people will also appreciate if I can touch it, but not ukuthi sengibuye esigodlweni. Ngoba kunomehluko if sengibuye esigodlweni and if ngikhuluma from the spiritual point of view. From my spiritual point of view, uMalema noZuma, labantu bowu2, uMalema noZuma, umabili labantu amahero. Bobabili labantu banamandla akamoya. Bobabili labantu, they are saving uNkulunkulu abam-understandayo. They understand God as much as nami I do. So uma ke unoNkulunkulu omsaveayo, kuba nengelosi yakho esuke ideployiwe ukuthi lengelosi ke igade uBhengu, lengelosi igade uKing Bhaka, lengelosi igade uMamkhize, lengelosi igade umuntu ekhaya. Umuntu ekhaya ugadwa ingelosi, but ingelosi ireporta direct to loNkulunkulu wayekhona emandulo osekhona namhlanje. So kunabantu abaningi abaye bethi bakhonza uNkulunkulu, but thina masibheka sibone ukuthi lo muntu ukhonza ingelosi enkulu. Leyo ngelosi enkulu nayo ireporta uNkulunkulu. You understand? So ingelosi enkulu ke kaMalema nengilosi enkulu kaZuma. Kushuthi singababiza lezi ingilosi singathi uNkulunkulu bokuqala babo. Ingilosi enkulu kaMalema kushuthi uNkulunkulu wokuqala kaMalema. Ingilosi enkulu kaZuma uNkulunkulu wokuqala kaZuma. Zixabanile kakhulu. Zixabane in such a way yokuthi there was a time la khona uZuma wazi wathatha i-downfall just because of ingilosi kaMalema. Yabona ngishoyo, it's very crucially important, my man. I wish you can take it into your consideration because it is very crucially important. You know what I mean? So, ixabanile ingelosi enkulu kaMalema, yaxabana nengelosi enkulu kaZuma. Lezi ingelosi lezi azisoze zaxolelana. But labantu bowu2 ba spiritually uplifted, ba spiritually gifted, ba spiritually powered. So both of them, they understand how to deal with people out there. So, uma ngabe ziyama elections, EFF yayikade sithembisa ukuthi even iKZN ingaba nama members amaningi kuyona. Mawukhumbula kahle uMalema waze washo wathi uya eMoses Mabhida. Washo futhi wathi ngizongena enaleyo confidence. Kodwa kwathi bengabe sekumele yayisikhona iMK. Announce ukuthi uyayo engakabukhona iMK. Mase kumele isikhona iMK. Akubange kusaba yile yanto ebeyiplana because esikhona iMK. So ukuba khona kweMK imdisturb kakhulu uMalema nama plan akhe. Ayigcina umdisturber ize yaphinda yathatha imimoya yeEFF yabuyela kwiMK, and uMalema did admit ukuthi leyo nduku ayivumayo and uyayi-understand futhi. Ngokuba mdala kaMalema nokuba spiritual gifted, like he took everything easy, and I can advise even anyone or any individual at home, if you are going through some challenges, if the going get tough, be the tough that gets going. Try by all means to take anything easy as much as you can. Because if you take anything easy, of course, God will intervene on your side. So, what I'm trying to convey right now, my man, is uNkulunkulu kaMalema wokuqala noNkulunkulu kaZuma wokuqala abasoze baxolelana. And umuntu ofana noFloyd Shivambu ufola under ingane noma ubrada noma second in charge kaMalema. Ufola yabona ukuma kweEFF, it's because of Floyd. uMalema manga kwa Floyd from EFF akona ukuphuma i-deployment liyana, my man. I wish if you can understand whatever I'm trying to convey, because this message is very crucially important. I wish if you can take it, to your medulla oblongata, and you can also digest. You can also digest it.
i-deployment mfethu uyabona, but i-deployment kodwa efola under the political game le. Okay. Alikho ilanga lekothiwa khona umuntu ofana noFloyd uxabene umuntu ofana noMalema, because labo bantu mfethu ngaphandle kwepolitiki they are also brothers. uFloyd unezimfihlo zikaMalema ezingaka amdefende kuzona. uMalema unezimfihlo zikaFloyd Shivambu ezingaka amdefende kuzona. uMalema angaqeda like ngecareer, ngepolitical career kaFloyd if uMalema wants to. uFloyd Shivambu angaqeda ngepolitical career kaMalema if Floyd Shivambu wants to. If kuguthi baxabene mfowethu ngabe senizwe ezinye izichodi naye. Is there any challenges that you are facing right now with your camera? Battery is low. I know it doesn't matter, bro. It doesn't matter. You can just say it, okay. You can just close that side. You did. Yabo. So, uMalema mfethu izinga lepolitiki adlalayo likwenye level akuyona eyo small mind. So anyone who is small-minded is not going to get it, bro. Only those people who understand the politics and they also understand the universal politics. Laba bazukuthi bathi baxabene useshilo lo washo. Of course mfethu, even now at home wena no brother wakho kuyenzeka ningaboni ngasolunye, but at the end of the day niyakhona ukuxazulula indaba sezwana. Yeah. But le kuye vele kuzikhona izinto uFloyd angaboni ngasolunye noMalema, kodwa it's part of izinto ezenzeka within the organization. Uyabona? Kodwa hayi kodwa ukhona yini okhona ukuthi ixaxene ngaphela? Isidididi leso. Hey, phela abantu bakuthatha emagama abantu enjengoba enjalo, so ngenzeka ukuthi mhlambe kusuka kwakhe ngala kwi-FF eyojoin MK khona anga ipolitiki baba umehluko ipolitiki idlalwa ama-tycoon la. Uyabona umuntu afana noMsholozi uyayi-understand ipolitiki enje. Inkinga kaMsholozi i-1 njengamanje usefike kwi-stage la esemdala khona mfethu. Uyabona ama-challenges womuntu uma esekhulile ngokweminyaka, uyabona kuba ukukhohlwa, kuba lula ukuthi ugcine utshelwa umuntu ukuthi sibani wenza ukuthi, and sometimes ugcine ungenzi anything in the form of investigation to confirm either it's true or not. You understand what I'm saying? So uma usumdala nje makufika ingane endala ithi ingane encane ayilungile, wena automatically uyayidile ingane encane, fika encane ithi umfowethu akalungile. Iwona ama challenges even abhekene nabantu emakhaya. Thola ukuthi kunengane ezoxova abazali ithe ezinye izingane azilungile, iyona yodwa elungile. Uyathonta ngishoyo. So umuntu omdala ke ama challenges akhe masumdala, I wish ukuthi uMsholozi ubelingana noMalema ngeage. If bebelingana uMsholozi bezoyi understand lento. And lento, it is not going to burst anytime soon. Ilezinto eyifola under into ethi one day. Akho Floyd la mfethu ekuthiwa ujoin iMK ngoba ngampela eyimisela ukuyosebenzela iMK. uFloyd ujoin iMK because they are under such a certain agenda. And if you are political schooled, you are going to understand what I'm conveying or portraying right now. But if it's not, if politics uzoyibona ngoba we understand ngento sokutshelwa yona bekufida, then when you don't do your own investigation, you can't do your own research and stuff, you've got a huge problem, my brother, wherever you are, you know. So you need to take that thing to a certain level so that at least is intention. And I'm speaking all what I'm conveying right now in my spiritual point of view and my political point of view. I've never consulted with my higher power. I've never consulted with Makanakanda Dem or Makanakanda power. I'm going Zangalok. Kodwa loke ngikushoyo yikho baba. Singakubona yini uFloyd ebuyela back kwi-FF? Mngani wami, very good question. Angihlaba ngake ngincome kwazi ukubuza imibuzo ethe ukulayitha mfethu, yeso. Yabo. I-rule, yabona, ilokhuzana iFF mfethu inama rules and principles and
and guidelines epolitiki yabo. Yes, irule ye-EFF uyazi thina ithi umuntu oshiya iqembu wajoyina elinye iqembu akavumeli ukuthi uphinda abuye. Kodwa uyazi ukuthi uFloyd, you can ask anyone, he's got a very special courtesy ukuthi yena anytime if you want to come back to EFF, welcome. he is more than not just welcome, my man. He is more than welcome to do so. Why? It's because umuthonyiwe futhi ubuye one day ubuyise report. Uyabona ngisho ngasuka any brilliant, if one day Floyd Shivambu can decide to come back to EFF, can you welcome him back? He can easily tell you ukuthi Malema is part of this moving train, so he is more than welcome if one day he can decide to come back to the organization. Bese kubhekwa abantu abaphuma ukuthi bona bavumelekile yini. Of course they are not. Of course they are. Why this one? Why this one is allowed? He's a brother. Why they are not fighting and revealing those secrets they have to one another? Why Malema is not showing his character that we know? Yeah? Why? Why Malema is not bad-mouthing him as much as we know him? Huh? Oh, but they must wake up. But I mean, I love iPolitika Malema. And I also support iPolitika Malema. As much as njengoba ngithanda ikhehla uJZ, but into engiphazamisayo ngekhehla lami iyahamba iminyaka. And mayihamba iminyaka babuye badlale le politiki yokuhlebana lapha kwi-EFF labantu abaphezulu. I mean lapha kwi-MK. Kwi-MK lana phezulu babuye badla ukuhlebana and ikhehla manje futhi into zalo zabe smooth manje balilethela indaba kuthi ubani wenza ukuthi ubani akalungile ubani usenza ukuthi yonke lento ize ekhehleni kanti ikhehla belekabe manje like linabantu elibadeployile abagijima nayo ilokhuzana ipolitiki noma ilokhuzana i-train lena engabe relaxile manje lona liyamonitor lapha nalapha manje liyaphela zindaba kuze kushawula yini baba olethe indaba enkandla. As much as Floyd eya kwa MK, maybe ubaba uZuma ngepolitiki yakhe akayiboni mhlambe igame edlalwayo. Mngani wami njengamanje ngichaza kanjani lento njengichaza ngithi I wish ukuthi uZuma bekade elingana noMalema ngokweminyaka. Yes, uZuma manje usefike kwisigaba mfethu la enenhliziyo enhle kwisigaba la emukela bonke abantu njengabazukulu namadodana kwisigaba la ejabulela ukuthi wena uthini. Kodwa uZuma that we know, lo uZuma lo wango 1999 noZuma lo wango 2014 yena la ubezoyibona lento and ubezokwazi ukuthatha istep ebalekile ngalento. So can we easily say ukuthi Floyd uthunyiwe? uFloyd mngani wami uyilokhuzana uyilento ephezulu ekhekheni kwipolitiki. Yes. Akuyena umuntu ongathi ngisayojoyina iqembu like nje an ordinary person. Ulo muntu lo othi bengabe umthatha ekumele umthembise such a certain position mase uyamnika. Ngoba isuke ikhona into akuzela nayo. Phela when it comes to mfethu education, uFloyd is well educated, baba, is well politically educated. Uyabona? So uFloyd when it comes to lento zepolitiki even nam ngingangisho ngithi we assets ebale kakhulu even kwi-EFF. So uMalema mfethu bengeke avume ukulahlekelwa i-asset nje. Fana ngelinye ilanga kuthiwa uZandi lo wakaKhumalo uxabene nosisi wakhe lekuthiwa uKheli. Ngavele ngahleka mina. Ngathi lawa bantu abazi ukuxabana because banezinto ezinkulu abazazi ndawonye. Ngisho befisa ukuxabana kodwa khona izinto engathi wena mawuhamba ngizokuveza ukuthi bese beyayilungisa. Khona mfethu uyabona ngachaza njani lento. Uyabona if like umuntu wakhe ewubrother wakho. Lento ka Floyd, uyabona uFloyd, uNdlonzi, uMalema. Lawo bantu mngani wami ngikutshela. Bahlakaniphile izinja, zohlakanipha. Yingakho mina ngake sibuka nje esinye isidididi silosithuka uMalema. Ngithi awubheke lenyoni le ayazi idila nobani. Yabo? And ipolitiki yalo yamuntu mfana.
inkulu ngale ngaphezulu kwalento abantu abacabanga ukuthi inkulu ngayo. And neka msholozile inkulu, it just that lento eminyaka ibuye imchallenge umuntu. Bimchallenge umuntu yenze umuntu emdala agcine evuma into engafanele ivume. Yabo, uyabona masuno gogo. Ese enjoy ukudlala nabazukulu. Uyabona kudlalwe kuxoxe inganekwane kube lokhiyana, uyabona, yabo. So kanti lento politics baba ifuna ube 100% fresh minded. But small-minded people, they are not going. They are not going to get what I'm saying. I wish if anyone can take me very serious and understand this thing from the bottom of their hearts, if they can manage to do so, of course they are going to get it because these things will be proven one day. One day is one day. So, ipolitiki edlalwa i-EFF ukhuphula membership yayo Ngani wami ipolitiki is politiki. I-EFF nepolitiki yayo. I-ANC nepolitiki yayo, i-DA nepolitiki yayo, MK nepolitiki yayo. And we can't judge individual. We politiki. It's part of a game. Yabon, it's part of ubona ukudlala politiki ngale level yabo. But mina ngiyayithanda. That is why I don't intervene too much entweni zepolitiki. Mina intervene mase ngizosha ama results ukuthi kuzohamba kanje, kuzohamba kanje. And mina ngithi ngazi spirituality sikamsholozi, ngiphinde ngazi spirituality sikamalema. Mina ngibheka spirituality mina baba. Angibheki ukuthi phambi kwabantu uthini ngoba into eyishoyo one day uyayijika lekile ukubuyela back to EFF. Kodwa wena oyi-EFF member mawungashiya awuvumelekile ukuphinde ubuye. Between MK mhlawumbe ukubona kwakho Nkosi ubona ukuthi baphatheke kanjani ngokufika kwalendoda ezikuyindoda eyaziwayo ukuthi indoda strong ayikho nemhlambe ukushayisana ngaphakathi kweqembu itself. Lalela mngani wami. Hayi ukuthi kwi-MK bafa. To any institution, if kune member nje efikayo khona abajabulayo khona abagxekayo. To any institution, mina ngifuni into sizathi kwi-MK kunje kunoma yikuphi baba ngoba lo muntu ofikayo kusuke kune position azoyithatha kathi izotholwa womunye kusuke kunento ezogcina enzelelwa kuyona. You understand abengabe different campaign nabantu campaign nilwe nishiswa yilanga lehle lenyuka nenza ama event sekuyabe egcineni kuzolanda umuntu ekuthiwa prominent thiwe ujoin iqembu usenuka iposition engaphezulu kwakho wena bugijima campaign ayimnandi lonto baba. But ipolitiki ithi kulungela yenziwe le nto because lo muntu uzobeza khona experiences anayo. Uyabona? So nalo bazojabula abanye ngebajabula abanye. Kodwa ngithi mina baba, now is the time yokuthi MK ayikhomba isihlakaniphile. Ayimiyekeze. Bingathi sikufuni ngoba phela bengabeza kulungile keze ngoba ikhona imoya ezo attracteka ukuthi usela. Kodwa kumele wabazi one day kokwenzakalani. Impilo ayifuni uyibuke la. Uyibuka lapha impilo. Ingabe ngibiza ke ngibhaka mina. Khona umehlo mhlawumbe singawubona ku2026 local elections. It's either yaphakame EFF noma ishona phansi kakhulu iphakame MK noma izoshona phansi MK iphakame EFF. Lo mbuzo baba ungawubuza ama analysis. Mina analyze ngisuke mina ngizosho into eqonde ngqo ukuthi kuzoba nje. Yazi into engishoyo analyze mina ngisuke ngisho into ezoba ngqo. Uma ngiphendwa lo mbuzo wakho manje khona umuntu engizomdiscourage at home. Okay. Esonto engishoyo khona umuntu osayithandi MK mangathi izoshona phansi sengiyamdiscourage. Kunomuntu ongithandayo ogcine ngizondela ukuthi ngikhulume ukuthi izoshona phansi mangithi izophakama iEFF khona umuntu wenkatho ongithandayo othi awubheka uKingBhaka upromote iEFF uthi izophakama. Uyabona mina ngiwayeka ama elections eze ayothi mayiseqala mase ngiyasho sebe campaign ebaqeda benza yonke into abayenzayo kwa ngelanga kobe kuvotwa ngalo kuyothi nge-closing time ngobe sengiyasho njengoba ngasho nge-closing time yama national elections ngathi iMK izohamba phambili KZN ngathi ANC izohamba phambili national ngakuhlukanisa ngasho futhi you can go back to my previous video if you want to ngasho futhi ngathi iMK izorojwa ngasho futhi ngathi if they can decide to take ukurojwa kwabo further bayophumelela
But they decided to take it further, and all of a sudden, bavele by withdraw the case. Ithe my withdraw the case, abase beyifake international court. Kwathiwa ingoba kutholakala ubufakazi omngange Ndlovu. Izophinde futhi ifakwe icase ile kangena khona ngathi akho case ophinde ifakwe. Khokhe iphinde ifakwe. Namanje ngisasho futhi le case yokuthi MK yarojwa into ekiphinde ifakwe le case leyo. Kufanele akufake nangisikisi. Uma ngenza bephinde beyibuyisa icase athina ama chance abo kuyiwina. Nasingathi mangenzeka. Ngithi ngeke ibuye icase. So angikwazi ukuthi izowina into ibingeke ibuye. Phela ibizowina bengizokhuluma ngathi izokuwina makuthiwa iyabuya. Angeke izibuye icase. Ayikwanzima kakhulu ke manje. Bese sithembile ukuthi ngase kwenzeke kube khona ushintsho esibonayo. Lani? Lokuthi sipinde sithathe futhi usiqale phansi to a recount or to a revote. There is no such thing, bro. No such thing. So nje ngeke senze kuphinde buyelwe emuva khishwe nomongameli okhona. Into yakho leyo. Sifuna i2/3 majority nje. Lokho upresident mfethu usoyezikhishela ngokwecompetence yakhe nangokwelokhuzana nangakwa challenges there is currently facing with whom we are not accompanied with. You understand? Thina singahambisani nawo. Yabo uyekhishela liyonto. But not ukuthi kuzokhona recount noma kuzoba khona irevote. There is no such thing. But kwakumele abantu batshele liyonto ukuze kube khona at least ukumuza udokotela bengabushawe isilwane wakhishela amagwebu wafa. Sekumele abhale report bese ethi hayi bebe nama arts yasho ngisho akuona ama arts abulale la Ramos ushawe isilwane lo muntu ube right washawa isilwane ebusuku kwase Felixeni because iyafuna ku report u doctor abhale something uma engabhali something bazefuna ukusibopha isibhedlela laba bomndeni u doctor sometimes uyibhala report engafuni ukuyibhala ngoba ebona ukuthi ngizothini agcine ebuza kwabanye ukuthi kambe makunje ngizothini kwi report bethi ayibhala noma yini. Cha asibonge la kwilika Floyd kodwa manje sibona sambona ubaba uMalema emobi ngisho ebusweni engajabulile but inkulumo yakhe namhlanje King isikhombisa okunye kungenzeka ukuthi mhlambe ikona okwenza ukuthi angacomment nokucomment ngokamba kukaManyi. Baba uMalema bezodila nawe akabi mubi ebusweni uyakutshela direct. Umalema baba is a genius kodwa yabona by today into ngabe useyikhulumile ngoFloyd baba ngabe siyasaba futhi uMalema uya understand ipolitiki ngabe usembize bezombiza phansi uFloyd amkhombise ukuthi abondoda la kunje ngeke ngakuvikela la nala lesinqumo sithathayo uyabona ukuthi it's going to land you somewhere. But later baba is part of ipolitiki baba. That's why ngithi ngiyayithanda because ipolitiki njalo Malema mina I love it. Bayibona ngelinye ilanga. Ujudge uHlophe angakwazi ukudila nomuntu njengo Floyd. Ujudge uHlophe wayela nje ukuthi uyilokhuzana umlandeli kaMalema. Yes. Yo so manje into eyodwa leyo Ujudge uHlophe ayifuthi angalo ngikhipha into. Ujudge uHlophe uthanda uMalema more than everything else. Aphinda athanda uZuma. Manje mawungabuza uHlophe ukuthi obani abantu bathanda emhlabeni uzothi uthanda uZuma uthanda uMalema. Ingakho kube lula because abaholi even ingane kaZuma lekuthuthuzile ithanda uMalema ithanda uZuma. Even onhlamulo bathanda uMalema bathanda uZuma. Lonto baba it's given. Ududuzile kumhlukanise noMalema baba. Ududuzile akampretend uMalema. And uMalema akampretend ududuzile. Zuma. Kanti iqhaza lifuma doda. So not ukuthi ukabuza bani mfethu. Uma ngabe ungeke uhambisane nokusupport uMalema, usuyisitha sikaduduzile. Ududuzile uyena umuntu obekhuza abantu abathuka uMalema. Uyabona mawungathinta ungizwe emkhulu. Ethuka uMalema. Bese uyathothi ududuzile wathini? Wafona efona ngizwe umkhulu emkhuza. Ekhuza ungizwe umkhulu. Mawuthinta uMalema usukuthinta ududuzile. Mawuthinta uMalema uthinta uThatha uHlophe. Mawuthinta uZuma uthinta ududuzile. Mawuthinta uThatha uHlophe uthinta uMalema. Mawuthinta uZuma uthinta uThatha uHlophe.
Abantu bayite hodwa baba. Ingakho ululu Malema ukuthi a deploy ngapha because vele abantu ngapha abaphethe lo mzabalazo vele bawuyena. Yes. Thini manje? Engabe kukhona mhlawumbe ukuhlobana kwe-EFF njengoba ingavumanga ukungena kwi-GNU kanye ne-MK futhi ayivumanga ukungena kwi-GNU. Engabe lokho kungavumi kwabo bobabili ukungena kwi-GNU mhlawumbe kusho kona ukuthi khona ukuzwana okukhona. Hawu ngiyakutshela nje ngithi mina uDuduzile uyi second in charge lapha kuZuma because ingane yakhe vele sangithi uZuma bengahambisani ze GNU. Uyabona? Bengahambisani uZuma ne-GNU. So njengoba bengahambisani uZuma ne-GNU, uDuduzile ugcwele ngoMalema. Bengeke uMalema ke athi yena uya kwi-GNU. Ujaji uhlophe baba. Imini ngathi ifuneka ngene because bengibona itrust nayo ngoZuma. Uyabona? So njengoba ujaji uhlophe ethanda uZuma, nojaji uhlophe akahambisani neGNU. Njengoba ngahambisani neGNU, enasemthembu uhlophe ukhonzela noMalema. uMalema uyathandwa babi labantu abaphezulu beMK. Ngiyatshela mina umuntu onenkinga ipower strictly eqondene nekhehla nekalo zidlala umqondo kodwa imimoya yona ididekile iphathi nendawo. Hayi sekumnyama manje ngikhathela ukuphendula. Sekuphelile verse ngikhathela ukuphendula. Ayiphelile. Sibonga khokhe. Danke.